Jesus. Kokubabuhle. Kokubabuhle. Hlabelelani kuJehova. Kokubabuhle. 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 Umusa wakhe ubiphakade. Ubiphakade. Hlabelelani kusomandla. Uphansile ihashi engwani olwandle. Hlabelelani. Hubelani. Bongeni. Dumiseni ngamahubo. Dumiseni ngezikhuphu. Dumiseni. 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 Philo mhlobo Jesu akekho Hallelujah. Kaphilisa izifo zethu ayakekho Thank you, Jesus. Hallelujah. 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 Uthi sisiphumelele uma esadumisa uJehova. Uthi igama lakhe alisoze laqedwa. Igama lakhe lingela phakade. Nawu-ke uma umuntu ebambelele kulo akasoze azanyazanyiswa. Abesilithi kaNkulunkulu igama lakhe uJehova lingumbhoshongo onamandla lithi bonke ababalekela kuwo. Haleluya. Bayalondwa. Alibonga igama elihle. Igama elihle kakhulu. Alibonga igama lika Jesu. Haleluya. Ilibo uyobeke
Romans chapter 11 verse 16 bese kuba 1 Corinthians chapter 15. Second Corinthians chapter 2 verse 15 no 17. Kwathi ngokwabaseRoma chapter 11 verse 16 kufundeka kanje. Uma ulibo lungcwele nenhlama injalo. Uma impande ingcwele namagatsha anjalo. Ngicela ungifundele futhi omunye 1 Corinthians 15 verse 34. Phaphamani ngokufaneleyo ningomni ngokube abanye kabamazi uNkulunkulu ngisho lokhu ukuba nibe namahloni. 2 Corinthians chapter 2 verse 15 and 17. Ngokuba siyiphunga elimnandi likaKristu uNkulunkulu kubo abasindiswayo nakubo abalahlwayo. Verse 17. Ngokuba asinjengabaningi ababonakalisa izwi likaNkulunkulu ngenxa yenzuzo, kodwa njengabaqotho, njengabavela kuNkulunkulu, sikhuluma phambi kukaNkulunkulu sikuKristu. Lithi ke izwi likaNkulunkulu kwincwadi yabaseRoma chapter 11 verse 16 uthi, cela ungifundela sisi. Romans Uma ulibo lungcwele nenhlama injalo. Uma impande ingcwele namagatsha anjalo. amen. Angiqaleke ngalokhu uma umoya engcele limbula lelizwi umbula ekutheni anginike isichasiselo sokuthi uma ekhuluma ngolibo ukhuluma ngokuqala first fruit. Alibonge igama lika Jesu. Ikona konke nje okokuqala. Alibonge igama lika Jesu. Nawu ke uJesu esimkhonzayo ulibo lwabakholwayo. Ulibo lokuqala. Nguye ekuqaleni, nguye nangasekugcineni. Bese kuthiwa uAlpha noOmega. Nawu ke usekuqaleni uJesu. Uma ke efesiphambanweni uJesu lichitheka igazi abese ngcwatshwa aphinda avuke. Alibonge igama lika Jesu. Kwahanquka kwadabuka isihenqo sethempeli. Ngalesikhathi kudabuka isihenqo sethempeli yila khona kwavela amazibulo okuyibandla likaNkulunkulu. Yithi ke labo singamazibulo, silulibo, si first fruit. Alibonge igama lika Jesu. Singabo uqala bombuso emva kuba uJesu ebethelwe wafa wangcwatshwa maqede wavuka wasevuka nathi. Alibonge igama lika Jesu. Singabo ukuqala. Njalo siyaqala makhoto sile siyaqala asiwona umsila siyini siyinhloko siyikhanda. Ikhanda ke uma kucimeze ekhandeni kusho ukuthi umzimba wonke ufile. Uma kwacima nje amehlo lo muntu ubizwa ngempumputhe. Nawu ke alikwazi ubandla ukuba impumputhe. Alikwazi ibandla, alikwazi ulibo ukucimeza. Lungazi ukuthi lwenzani, luyaphi ulibo. Uma uNkulunkulu ekhuluma ngokuthi umulibo lungcwele nani ngicela ungifundele. Nenhlama yini inhlama?
inhlama kuthathwa zonke izithako makuzokwenza ujeqe kufaka ushukela kufaka usawoti kufaka uflour abanye bafaka namafutha ujeqe nje makuzokhanda wona kuxove bese kuthiwa inhlama sengakabi siwona ujeqe uhlaza alibonga igama lika Jesu. Now inhlama yilaba phela esiya kubo siya ngegunya siphethe igama lika Jesu sizothi wozani kuJesu. Now lithizwe kaNkulunkulu uma ulibo lungwele nenhlama nayo injani ingwele ngamanye amazwi uma ibandla lihamba kahle phambi kwakhe limesaba nalabo bezayo bese kuJesu bazobangcwele bazomesaba uJesu bazomesaba uNkulunkulu abazukwenza noma kanjani. Haleluya. Uma ikholwa lihamba kahle elibashumayezayo nabo bahamba kahle. Nawu ke bazalwane siyaqwashiswa yibani ingcwele njengalokhu naye engcwele. Singcoliseni shiyani wonke singcoliseni nina singcoliseni izolo uNkulunkulu uveza ukubaluleka kwethu uthi nginilobile esandleni abalotshiwe bahamba kahle bahamba bekuye hambani nikuye hambani kahle hambani kahle. Umuntu usuke kwethemba uma ezobhala igama lakho unesikweletu ungakhokhile akubhale azabhale ecela nti paid. Usuke kwethemba lo muntu uthi uzokhokha. Haleluya. Ngale la ngihlala khona ngiyengithatha abantwana ngibayise esikolweni baningi ngine list engibhala kuyo njalo mase kufika usuku lokukhokha khona bafika nje sengibabhalile ngoba ngiyazi abazali abangihluphi ngibabhale manje ke bese kuba khona laba engingababhali nje ngifuna izinto ngifaya inkingeni ufuna noma ngihamba ubaba Madela angasale ethi hayi ukhokhile lo khokhile into akakhokhanga. Alibonga igama lika Jesu. Now uNkulunkulu usibhalile lokhu esethemba futhi asisingabakhe asihambe sikuye. Ngicela ungifundele 2 Corinthians ngicela ungifundela yena chapter 2. Ngokuba siliphunga elimnandi likaKristu uNkulunkulu kubo abasindiswayo nakubo abalahlwayo. Siliphunga elimnandi likaNkulunkulu kuba abasindiswayo laba abantu esibashumayezayo kuya abantu abawulibo abangcwele abathenjwe uNkulunkulu. Lokhu esizokwenza phambi kwabo yilokho abazokwenza. Kungenzeka bayihlulekela kodwa asiqaphele kutheni njengolibo sihambe sikahle noNkulunkulu singazenzela okucatshangwa yithi simesaba uNkulunkulu ngoba siliphunga elimnandi kuye. Uma ibandla lidumisa uNkulunkulu kunyuka iphunga elimnandi kuNkulunkulu athokoze. Siliphunga kubo abasindiswayo uma sinuka kahle kunganuki izono kithi abantu bazolizwa
izwi likaNkulunkulu balamukela ivangeli lenhlanzeko. Alibonge igama lika Jesu. Yibani ngcwele. Yibani ngcwele. Cela ungifundele 1 Corinthians. Hallelujah. Verse 34. Hallelujah. Chapter 15 verse 34. Ngamani ngokufanelekile ningoni ngokuba abanye abamazi uNkulunkulu. Phaphamani ngokufaneleyo. Ningoni ngoba abanye abamazi uNkulunkulu. Ngamanye amazwi ningabavimbeli abantu abangena Jesu abangamazi uNkulunkulu. Insindiso esithekile kubo. Hallelujah. Phaphamani ngokufaneleyo. Ningasi kodwa mathiwa phaphama ngokufaneleyo. Usukusa ayifuna igebengu la. Usukusa yesama uNkulunkulu. Sabani yena. Funani yena. Funani uJehova niphile. Uma nifuna yena nophila leli bandla. Musanukusa. Ningasi. Phaphamani ngokufaneleyo. Uma umuntu ekuKristu uyisidalo esisha. That means he is the first fruit. Ululima. Ake singemuva. Uyahola. Sethenjiwe. Phaphamani bazalwane bakaKristu. Vuka nini. Sekusile. Hloma nini. Hloma nini. Hloma nini. Hloma nini. Hloma nini. Hloma nini. Isikhalo sokukholwa. Sizonqoba. Qhubekani qinisa wabazalwane ningahlehli ngishona ngishona ngoba abanye abamazi uNkulunkulu. Hallelujah. Abanye abamazi uNkulunkulu. Abanye bayafisa ukumazi. Kodwa uma bebona impilo yebandla bathakusiya. Ngoba into kaNkulunkulu yasisho. Yeah. Ayibuzwa. Yeah. Iyasisho into kaThixo. Hallelujah. Iyasisho ivangeli. Hallelujah. Lombuso ophendukayo. Jesu. Ivangeli lokuphenduka. Sihambe sikuye. Yebo. Sibhekile kuye. Hallelujah. Engumdalisi nomphelelisi. Phaphamani ngokufaneleyo. Umushayeka. Vuka. Bika udaba lwakho. Shona ukuthi sengishayekile. Singahambi ngobuqili. Yebo. Yesabana uNkulunkulu. Yebo. Mesabeni lokwazi ukuthi abulale. Yeah. Hallelujah. Hallelujah. Athi sebulele aphinde aphelise. Hallelujah. Ngophilileyo. Hallelujah. Leyo. Phaphamani ngokufaneleyo. Ngokuba manje abanye
abamazi uNkulunkulu. Now asibiza abantu nangenkambo yethu sibabizele kuye owasibizayo asingabavimbeli. Hallelujah. Hallelujah. Uma senifikile thembekani kuye. Yebo. Thembekani kuye. Yeah. Ningami Yeah. phambi kwebandla lakhe. Hey. Kungalunganga. Oh, Jesu. Akumiwa. Uyabulala. Yeah. Oh, Jesu. Uma abantu bengenzi ngokufanelekileyo Yebo. singcwelisene Yebo. ngokuba nami ngingcwele. Isho inkosi. Thank you Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.